Rosita, Mateo, Alice. Mama na n'wina wa ni lava a hi swa ku ni cukumeta la ni nga kona a ni cukumetanga ka hinkwaswo leswi endlekaka i papa wa n'wina nga endla hinkwaswo leswi a nga endla manchi mina loko ni kuma mali na mi posela hambi hi vovha wa n'wina podi wa ni byela swa ku ni mali na mi posela manje sweswi ni lava swa ku ni vuya ku sa ni voni va layo ka mazwane va le kaya. Uthando kwesinye isikhathi liyayivala ingqondo namehlo ugcina uphama kude la ungazi khona. That's why bathi ngesingisi-ke love is blind. Ukhombisa umuntu angenza noma ngabe yini ngothando uma ngabe lisuke ngempela lisakubambile imizwa yothando. Sanibona niyaphila emakhaya sanibingela kanza ukuthi igama ngumduduzo ngomkhonazi sivela kwenhlangano ithuleleni. Namhlanje sinosisi osivakashele la. Usisi-ke unenkinga abantwana bakhe ke ngizombiza nje ngomakhosi ngoba ngabambalelo nje ukuthi wagcina ehambe yothwa sengathi kusisi kunenkinga nokuthi ke wagcina sekumanye amazwe omakhalane bethu ngothando ngicabanga ukuthi uhambe ngothando waze wafika nalapho ke wathola ke nokuthi ke athwase yikho ngithi ngibiza ngomakhosi kodwa ke uzosho ukuthi ke uze ngani la kathuleleni before nje angene kulolu daba lakhe ngiyakhumbula kunecase ke sayenza 2 years back yodadewethu angathi umphefumulo wakhe ungayala ngokuthula makuthi ngempela wagcina edlulele kwaliphakathi usisi wasuka la walandela i-boyfriend yakhe baye eMozambique ngale benengane nayo ingane noma eziwu2 ingane esele ngapha eSouth Africa uthe mayifika ngale ufika lo mfowethu wangale unomakoti kwaba khona ukuxabana ke ngale ubevela usisejwayele ukweqa naye ucingo usisi ngale bajombe bawomjomba kwabili baye eMozambique kwaba khona ukuxabana ke this time around because wasuka usisi wayelandela yena indoda yakhe ngale engathi yafika mbeka isandla wagcina edlule emhlabeni ngaliya ezweni laseMozambique kwagcina kumndeni ngapha kuhlulekile ukuthola isidumbu ngoba sagcina sesiyonakala isidumbu safihlwa ngale Mozambique. Cabanga ke lo muntu wase South Africa uyaphila registered on Home Affairs ukuthi umuntu uyaphila but ke useshonile ngale umndeni othicela ukuthi akalandise isidumbu sakhe ngale sagcina singazange angazi ngagcina bengidukela bose sabangapha ngithi ngambomba umbulo womkhomazi ngizama ukuveza ukuthi uthando kwesinye isikhathi ngempela noma kuthiwa life is blind kuthiwa love is blind yes ngibeka kahle kuthiwa makhosi Love is blind. Hayi ke uthando impela liboni kulungile angandi ngomlomo njengebhakede lengwenya ngathiwa sengidlule ibhakede linomlomo omkhulu. Cha makhosi siyakubingelela siyathokoza. Yebo. Niyaphila ma? Yebo siyaphila. Umakhosi bani? Usindo akacele efolweni. Yebo ma. Yeah. Mina inkinga engizengayo la ukuthi nene bengicele abakathuleleni ukuthi ngicela ukuthi bangincede ngokuthi ngikwazi ukuhamba ngiyolanda izingane zami eMozambique because ukuhamba kwami eMozambique ngahamba vele kukahle azange size sixabana azange kuze kube nankinga nobaba oyingane zami mana sisi ungasithatha usibeka sekhona ingane nesithathe nje usho ukuthi ke usinda ngithi wakacela uthandana nobani nahlangana phi kwaze uthandweni kwavela kuvelayo kwaze kuhamba kwafika phi? Mina bengithandana noFrank wakamazwayi yebo sitholane la eThekwini eMayville ngahlala naye iminyaka ngicabanga ukuthi iminyaka eminingi because ingane yami yokuqala yayina 1 ngiqala ukuthandana ngithandane naye nginengane eyodwa yakamkhizi leyo ngane kuthiwa uThabiso ubaba washona ngase ngithola yena so ngahlala ke naye sahlala ngithe sisahleli khona la eNanda besihlala eMayville ngiqala ukuthola ingane yomfana mengikhulelwa ingane yomfana ngigoduke ngihambe ngekhaya angilandele kushuthi yena kahle wayekhombisa ukuba umuntu onothando kanti udlala ngami
So sithandanela iminyaka-ke ngathola leyo ngane, ngahamba ngagoduka ngayo ekhaya, wangilandela khona ngikhulelwe, wathi ngeke ngize ngikwazi ukubelethela ekhaya engekho. Okay, elokhu efika ekhaya ezongibona khona ngikhulelwe, saze sathola indlu ewumqasho, sahlala ndawonye. Mesithola indlu ewumqasho ngiphinde ngithole enye ingane eyesibili kuthiwa u-Asemali, nayo futhi benza kahle, yonke into eyenza kahle. Naye kuthe kokugcina-ke ngathola uSilondiwe Inkosi, bathi uSilondiwe melinqanyulelo. Ukuthi ngo-2021 sigoduke sihambe naye siye emakhaya. Mesifika emakhaya sidlele khona ukhisimusi noNew Year. Mese sekushaya uJanuary, kusayisikhathi sokuthi abuye ezela eSouth Africa. Angitshela athi bengazi vele ukuthi mengabe esiyele emakhaya kwesinye isikhathi ngiyasala yena and then abuye ezingalami. Ngicela ukuphula nje ulimi lapha ma sizoqhubeka. Ngicela ukubuza nje imibuzo emibili before siqhubeka. U-Ajwang uthe uba Majwayi. uMajwayi ule South Africa ngokusemthethweni? Akekho la eSouth Africa ngokusemthethweni. Okay, okwesibili umbuzo, uma usuhamba naye eMozambique nihamba ngokusemthethweni noma niyafohla? Besifohla. Nezingane engake? Eyokuqala yahamba kudala bisancane zingakubi khona lezi eziwu2. Yayapi? Yaya khona kubo kwayo ngoba beyigula. Wathethe umntwana No, wahamba ena1 because wafika ekhaya wazomcela ukuthi ahambe naye kubo ukuze ezokuphahlelo. Wafohla nawe ucingo? Yebo, safohla naye. Nabathathu? Yebo. Okay, qhubeka kusibeke ngale Mozambique. Noma khona safuna ukuqeda lokho ngibuza? Cha. Mesifika ke abeseyabuya yena ezela eSouth Africa because bevele enakho ukuthi mengabe kuJanuary ngisale khona ngale eMozambique, yena abuye ezengala kuze ezokwazi ukusebenza ndena zami imali ukuthi bese siyabuya. Then-ke mase ngihleli khona ngibe nenkinga yokuthi ngigule vele mina since ngisayingane bengivele ngigula ngabantu abadala. So mekungifica ngalena ngakubo ngifike ngihambe ngiphelezela ngizothi umamncane wakhe, phelezela umamncane wakhe because naye wayegula, aye komunye ubaba wangakhona oyinyanga. Mesifika kalo baba kuvele kufika izangoma eziningi. Mesifika lezi ngoma kuthiwa kangena ogulayo, angene yena umamncane wakhe, then mina ngisemnyango ngaleso sikhathi bese bethi asingene sonke. Bathi bengakumtshela umamncane ukuthi uyagula, bese betshela mina bethi wena unabantu abadala. Vele-ke ngangengize ngiphike ngoba vele ngangizazi ukuthi ngenabantu abadala. Bese bebuza ukuthi nene wenze njani ngoba la ekhaya uyakwazi ukusizakala. Ngiphike mina ngithi no, ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngithwase la eMozambique ekubeni akukona ekhaya lami mina kuse South Africa. Bavele badinwe labo baba baphumele eminyango bathi amiyekeni akafuna ukusizakala. Nangempela siphume nabo abantu bakuba engane zami, siphume sihambe sithi ngenkathi sengisesangweni angazi ukuthi kwenzekani, ngabona sengiphansi, then mase angazi ngabona sengisendlini kahle kusho ukuthi bangiqukula la kade ngiwe khona bayongifaka endlini. Ngithe ngaphaphama sengingungwe izangoma eziningi sebengishayela isigubhu. Ngaleso sikhathi ingqondo yami ngathi isihambile. Babuza ukuthi nene wenze njani, uyasala noma wenze njani, ngoba ngisho ukuthi ingqondo kwangazi ukuthi sihambile. Ngithi hayi ngiyasala, ayikho into engizoyenza because ngangithi mase ngibuka mhlambe ngibuka umnyango ngibone ngazi ukuthi kubovu yonke into. Ngisale kanjalo ke la ngangithwasa khona. Bangithwasise abese kuthi kuDecember. Thwasa isikhathi esingana nisele kubona? Ngoba ngahamba ngo-2021 2022 eside isikhathi engathwasa kubona kusona because ngabuya nje senginciphile ngisho emzimbeni because ngikhumbula kahle ukuthi ngisakhona ophehleni lakhona ngaze nga-attenda isibhedlela sakhona.
sengingasadleki nginciphile nasemzimbeni. Shuthi ngangihambe ngifake i-implant yala eSouth Africa bathi iyona le ngigulisayo fanele ngiyoyikhipha khona ngalo. Bese ngilandelelwa abonesi bangakhona ngaleni. Bengilandelela ke bangilandelele banginikeza amaphilisi banginikeze yonke into. Okay fine kuthi ku December kufike yena uFrank lo wakaMazwayi khona lapha enyangeni. Lapho phehleni la khona uma ngabe uzophuma khona awuphumeli kini uphumela endaweni yakho esayithini yakho. Okay fine mengabe fika ke ku December afika azovuma athenene ngizomakhela umuzi imina engizomkhipha la eDlozini. Kube ngalo December uyagcina ukufika akaphindanga wabuya. Lapho bese ngiswela ukudla mina bhuti ngiyakwazi ukudla okubolile. Ngiyakwazi ukuhlala ngingadlili. Bengihlala kwesinye isikhathi ngingadlili mengena into okudla because lapho phehleni la khona bekuthi mengabe kona umuntu oyedwa kube nonke emathwasa. Mawukuthi niyancisha ukudla ngaleso sikhathi nizoncishwa. Kudle laba abakhokhayo so mina bengenayo imali yokukhokha because impilo yasekhaya ayikho kahle. Okay fine. Mengabe elentuza efika ke athi uzokwenza yonke into bese ngasayenzi yonke into. Mengithi ngiyamfonela ifoni yakhe i-voicemail akasatholakali. Uma wakhe naye methi uyamfonela akatholakali. Kuze kugcine ekuphethe ngokuthi kushuthi ngizohlala la enyangeni ngoba akekho umuntu ozongikhipha, akekho umuntu ozongisupport ukuthi ngikwazi ukuphuma la. Okay mase ngihleli khona ngihlale ngizwe kuthiwa nene ikhadi lami le grant ngangishiye kuyena. Ngenzela ukuthi mengabe efika la uzokhipha imali asifakele sinezingane sithole izinto zokuthi sisebenzise like insipho ukudla amapharishe ezingane. Uthe suka ke meku December ngalena ngakubo wabuya nomuntu wangakubo wesifazane. Bahlala naye endlini yami. Uma nengane yami leyo mfana kuthiwa uThabiso bahambe baya endlini yakhe eNanda la ehlala khona. Bamfice akekho. Khona yona intombazane le yangakubo. Iqale iyiphika ithi ayi mina ngimazi uFrank angazi umuntu mina la. Bese beyasha abafana laba bangakubo bathi hayi uFrank ukhona. Bese intombazane kusho yena uma athi ithi intombazane imani ngimfonela afona athi hayi ngilinde lapho ngiyeza mina kho mali yakhe engiyidlayo. Okay fine sihle ngihlale mengabe kuukuthi ngicela imali ngicela kusisi wami uMbali angifakele mhlawumbe makubo 300 kubo 200. Kuthe sengizobuya ngamcela ukuthi nene sengiyaphuma manje 2023 sengiyaphuma ngicela ukuthi ungizamele imali yokuthi ngiphume la ngikhona. Athi ngizokuzamela imali. Mesho kanjalo ngithe mhlawumbe kwakuwo 12 ngiphinde ngimfonele bese ngila eHluhluwe ke manje base bengisusile eMozambique izangoma zangibuyisa eHluhluwe la ngafike ngalindela khona ukuthi ngizobuya la eKZN. Bana nesigodle eHluhluwe? Yebo banaso isigodle eHluhluwe. Bona baseMozambique? Yebo. Umama wakhona lapha eHluhluwe ubethwasa khona eHluhluwe. Unamathwasa nje akhona lapha eHluhluwe. Then bangishiye khona ngilinde ukuthi ziphi ingane useHluhluwe? Izingane bathe angishiye eMozambique because ngeke baze bakwazi ukuhamba nezingane. Bona banawo ama-passport okungena la eSouth Africa. Mina kuphela ezangomeni ezikubona engangenayo i-passport. Bathi ngeke izingane baze bakwazi ukweqa nazo umngcele ngoba bezangoma zingenawo ama-passports zine-certificate zala eSouth Africa. Kuzothiwa izingane bayitshontshile. Wena uzozama imali ukuthi nene uphinde emuva uhambe uyozilanda izingane. Njengoba uzofika ubuya nje la ekhaya angithi uzosebenza imali. Ngithi mina yebo ngizosebenza imali. Athi ubukhulu wakhona lo mali ke uzogcina ngokukhokhela mina uzohamba uyolanda izingane. Okay fine ngihlale ngilalele yena ke athi ungayi kuba bwengane zakho because ula eNanda. Athi ungayi kuyena ngithi yebo ngiyezwa. Hayi ngempela ngihlale
Ngicabanga ukuthi ngasebenza amasonto awu-2 kuphela. Kulawo masonto awu-2 khona ubhuti engangemsebenzile osebenza kaDASA. Othi umsebenzi kanjani wenzani? Ngemisebenzi ngesiZulu ngesintu. Usuya lapha? Sengilapha. Usuphothile? Bese ngiphothule sengibuyile sengisekhaya. Ubani wakugcina ekhokhela impothulo yini ukuthi akukhiphe? Kahle angiphothulanga ngaguqiswa because ngangenawo amandla okubuya ngithenge izinto lezi abaphothula ngazo because ngalena ezweni langa labaphothuli ngenkomo. Baphothula ngezimbuzi. Uguqisa ke manje? Ukuguqisa ukuthi ubuye uzosebenza ekhaya uzosebenzela ukuthi uyokhokha imali yabo le abakuthwasise ngayo mase beyakhipha ke bathi uzoguqa ukuze uzokwazi ukusebenza imali le obakweleda yona. Mase ke ngiyahlala ngisebenze lo bhuti ngimsebenzile lo bhuti mengingaphosiswa ngikhokhela u800. Lo 800 ngahamba ngawofaka ku Time Bank eBox. Mengufake ku Time Bank ngithi sengiyagoduka ngisuka eBox khona eBox mengithi ngiyagoduka ngithi ngibheka ikhadi alikho esikhwameni. Mengithi ngibheka ifoni yami imali iyakhishwa kodwa ukuthi kanjani angazi ukuthi ikhishwa ubani angazi ukuthi kanjani ngoba yakhishwa ngala eHillcrest endaweni engathi igarage yaphinde yakhishwa khona la kudayisa khona utshwala ngazi kubizwa ngani le ndawo edayisa utshwala ikhishwa khona ngavaleka lapho kangiphindanga ngisasebenza. So angigxilile kakhulu ke lapho ke lento zaneni la kwezokuthwasa. Into engiyicelayo mina ukuthi ubabuye nganzama uhlaza kakhulu. Mina ngiyile enkantolo eMbumbulu bathe eMbumbulu ngeke baze bakwazi ukuthi bangisize because the case ikude kakhulu njengoba ingale eMozambique. Angiye enkantolo ela eThekwini ngoba ngakuchazela ke ukuthi nene so imali ngangakwazi ukuthi ngiyithole ngoba bengingakobamba itoho ngaloso sikhathi. Ngangakwazi ukuthi ngiyithole ngangaya ke enkantolo lesembumbulu. So kulezi insuku uke wangifonela hayi kulezi insuku uke wangifonela nje phambilini wathuka ngishuma wami washo yonke into wathi siyoze sife sihlale endlini ewurawundi mina ngukuthi ayikho nje into angayikhuluma nami lezayingane ezakhe ngeke ngize ngiphinde ngiyinuke. Futhi ngisho amaphoyisa ngisho noma ngamiyela emaphoyiseni ala akawasabi awayilutha amaphoyisa la awasebenzi. So einsukwini mhlawumbe ngicabanga ukuthi kwakuhole 5 lo ladlula because besethi mangifonela ngiblock inamba yakhe ngiyidelete. Wangifonela wathi nene bafuna ukuzokhokhela izingane ekhaya ubaba wakhe uyasuka eGoli uza la eDurban bafuna ukuzokhokhela izingane ekhaya. Ngisho ukuthi mina emalini engiyifunayo ukuthi bakhokhelwe yena elamlethe nene why ubuze kumina ukuthi nene ngifuna ukuthi izingane zikhokhelwe emalini. Mina ngisanoma yize noma ngingasenayo ubaba kodwa uma ukhona nodadewethu bakhona ibona abantu ongakhuluma nabo avela nxapha vala ifoni athi kulungile kuyobona ukuthi izingane uyothola kanjani. Mesho kanjalo inhliziyo yami ibebhlungu because mina bhuti kwasensikhathi ikhanda lami yabo nje mengingaphosisi ebusuku mina ngiyahlala ngize ngilale ngabo 3 ubuthongo bungifikela ngabo 3. Kwesinye isikhathi kule nyanga eziphelile mina ngagula ngekhanda bathi ekhaya ngatholakala angazi ngesehlathini mengithi ngiyakhuluma akukhulumeki. Ngikhuluma engathi ngiyingane encane angikwazi ukukhuluma like mengithi iglass le ngeke ngize ngikwazi ukuthi ukusho uthi iglass and ukudla bekubuye ngingadleki because ngicabangana nale izingane ezingalena especially lezi ezithu zamantombazane because ngisho noma ngithi ngibuka izinto kuma TV ngibona izingane ezihlukumezekile ngivele ngicabanga lezi izingane zami ukuthi zona
zona zikwesiphi isimo njengoba ubabazo esho kanje. And ngolesihlanu olidlule kufone usisi naye uthandana nobamncane wazo uyena kuyishangane, engitshela ukuthi nene wena sendi iy'ngane zakho ngoba nje ugogo wakhe uFrank eseyikhulise kangaka akuselula ukuthi uyithole. Manje iyona lento engihluphayo emoyeni wami ukuthi iy'ngane zami ngingangayithola kanjani because uyasho ukuthi izona ey'sebenzayo, especially le ntombazane iyona esebenzayo lapha khona. Esebenza yenzani? Yenza imisebenzi yasendlini. Zingaki le ngane ma? Ziwu-3. Iy'ngane ezale South Africa zinama-birth certificate e-South Africa? Yebo. Wayithatha weqa nazo umngcele? Yebo. Wafike wayishiya ngale kubo kwazo? Yebo. Izathu sami sokuthi ngiyishiye ngangeke ngize ngiyishiye. Inkinga ilabantu engangihamba nabo bathi ngeke baze bakwazi ukuthi sihambe ney'ngane zonke ngoba kuzothiwa iy'ngane ziyintshontshini njengoba siyizangoma nje. Bakudlulisaphi kodwa nona wabuya kanjani sobuya wahamba apha? Bangidlulisa ebhoda khona labantu laba bawilisanayo ngalena bangiqashela i-taxi u-Uber. Ngicabanga ukuthi imoto ewu-Uber eyangiphomisela ngale ngabafica ngale bona ngaphandle manguzi. Yini ezoba nzima ukuthi wena-ke uwele ney'ngane zakho kanjalo except bona? Angazi but because bona basho njalo kumina. Ngicela ukubuza lo mbuzo, ugobela kwakho ube yini, umuntu wesifazane nomuntu wesilisa? Umuntu wesilisa. Ukhona umama, bakhona omama bakwakhe bawu-2. Okay, ngicela ukubuza nje lo mbuzo sisi wami. Ngicela nje iqiniso kulo mbuzo engiwubuzayo. Uma uphenduleka, uma ungaphenduleki futhi ungaphenduli, but-ke sesizwe okuningi ngokuhlukumezeka kwabantu athwasa ehlukunyezwa ngokocansi la esuke eyothwasa khona. Ungabe kulela zwe la okulona ngale kulesimo odla kusona esinzima akuzange kufike isimo esinjengaleso? Hayi cha but asikaze sifike isimo esinjengaleso, kodwa amathwasa amanye bekwenza lokho because mina nje ngathi ngilele ebusuku. Mina-ke izinto eziningi bezivela kumina ngiboniswa. Ngathi ngilele ngacelwa omunye uthwasa khona. Wathi nene Sindi ngicela ukuthi siyolala ngale because bengingabizwa-ke ngoSindi khona, bengibizwa ngoJabulankosi. Jabulankosi cela sihambe siyolala ngale njengoba ugcwele nje la cause kwakunomgidi. Sihambe siyolala ngale. Mengabe sihamba silala ngale kuVrandi, besilala ngisho kuVrandi-ke mengabe kugcwele. Ngisho egarage besilala. Sihambe siyolala khona ngale. Mina ngindlale ngale ngaphezulu kwamakhanda abo bona bandlale ngala. Uthe kusanjalo kube khona into engivusayo. Mengithi ngiyavuka lo thwasa lo ulele nomunye uthwasa omfana wesilisa benza ilento le, benza into zabantu abadala. Ngivuke ekseni mina benginolaka-ke kakhulu naye bengazi ugobela wami. Ngivuke ekseni ngithi mina ngifuna ukuthi ningitshele ukuthi kanti kahle kahle la sizothwasa abantu abadala, sizothwasa amadlozi noma kuzodlalwa ngathi nisithwesa ubunzima benu njengoba bekwazi ukulala phambi kwethu sikhona siyini thina. Kwathiwa mina ngikhuluma kakhulu, bengila komkhulu manje sengila. Kwathiwa angizohamba nento engayazi. Manje ngiyibuze lo mbuzo ukuthi ngoba izinto eziningi mina bengizibona and futhi ngingathule emlomeni bengizikhuluma ngibatshele ukuthi kuthiwa wena Jabulankosi ukhuluma kakhulu, uzozibona ukuthi uzohamba ngani, uzohamba nani futhi. Nangempela njengoba ngafika ekhaya-ke ngasebenza. Mengisebenza kwathiwa mengiye esontweni, mina ngiyasonta ngisonteza yona. Mengiye enkonzweni kuyashiwo kuthiwa nene ubaba lo owangithwasisa akenzanga isintu salakithi, khona izinto ayezama ukungihambisa nazo. Ingakho kwathiwa isigodlo sami angisisuse ngihambe ngisitshinge, bazobuya abazalwane bazongihlambulula bageze nesigodlo kuyima ngikhushulelwa isithunyo. Ngiyabonga ukuthi akufikanga lapho. Ngikubuza ngoba abaningi abantu esasihlangabezana nabo khona la kaThweleni nabanye
uthola ukuthi bathi bayothwasa bafike lapha gcina sebehlukumezeka ngokocansi kwabanye bebodwa. Ngabhuti into eyayikhona nje ukuthi ngangifukuzake mengasusanga asise benemize uthulwa e3 lwababa benomuzi kwenye indawo khona indawo kade enomuzi kuyona kodwa nje imizi yakhe ibi-3 besiwasha impahla zakhe siziswashe ngisho ama-under akhe mengabethanda asisuse mhlawumbe sibe u3 la sihambe siyoklina omunye umuzi wakhe. Amasimu-ke baba angazi ukuthi bengakanani umuntu nomuntu ekalelwa indawo yakhe ukuthi wena uzolima ugcine lapha ulime ugcine lapha. Bese niphenduka imikhovi yakhona besisiyisebenzi nje ngoba mina mese ngidiniwe bengize ngibuze ngempela ngithi kanti kahle kahle mina la ngazela ukuzothwasa noma ngazela ukuzoba isisebenzi na. Ubukhuluma lokho ulimi lapho? Shangane ngiyasikhuluma, isiPutukezi ngiyasikhuluma, nesiZulu ngiyasikhuluma. Iliphi idlozi bekuthwasisa ngayo lapha? Bebengithwasisa ngesishangane sangakhona. Cause ngisho ukuhlola-ke bebengitrya bethe nene awuhambe cause abantu bangala eSouth Africa bebefika. Angifuni uqamba amanga bebefika abantu bala eSouth Africa. Benzani? Yibo lotho balanda igumbi bazothwasa bazofuna imithi. Bebezofuna imithi abaningi. Kuthiwa Jabula Nkosi uwena uzobasebenza laba bantu ngoba yini umZulu bakazi ukukhuluma nawe nangempela imene bengibasiza. Hey, South Africa. Njengoba ngeke ngasho nje bathi love is blind, uthando. Siyesujombile imncele waya ngale washiya ingane. Nendoda yakhe ela eSouth Africa engenabozo. Siyabonga nje ukuthi ubuye ephila. Njengoba kade ngiqala nje ngichaza le story bengisichaza lo okhulunywa ngayo sebengikhuluma ngayo akabuyanga yena. Waphela khona ngale Mozambique. Ingane zakhe esele ngapha njengamanje asinamama. Kodwa ke ngokahulumeni weSouth Africa kwazi ukuthi usaphila ngoba bathi ngeke bakwazi ukuthi ba-issue death certificate without identifying isidumbu sakhe. So esathi noma siya ke kuma embassy kwabona ukuthi udaba luzoba nzima kakhulu and luzodla uhulumeni ephaketheni namanje nawe sesami njengoba uzocela usizo kanje ufuthi usuhlulekile ukuthi ujombe umncele uphinde futhi uyilanda ingane ngokuthi ube umjomba. And sekufuna kube indleko zikahulumeni lezo esingazi noma uhulumeni uzovuma yini ngoba phela it is another risk leyo njengabantu kufuneka kulandwe ingane ngalo. Siziyafunda ingane ngalo laba bawu2 bayafunda oyedwa lona 6 akafundi. And I'm surprised nje yabo singa because ngizo uthi no nesi bakhona bese bekulandelela ngale usezweni labo undocumented ukuthi akunawo into enjengalezo njengoba usogula nje but bayakwazi ukuthi bakunikeze nemithi okusho ukuthi nakhona babudedingu njengale South Africa ngoba phela nale South Africa ikamachanase nje kampunzi edlemini bayakhokha ama taxpayers money but ke noma ubani usuke egula ke uyanikezwa usizo lwezempilo South Africa irrespective ukuthi ngabula ngokusemthethweni noma ngaba ke khona emthethweni. So njengoba kwase kukhona isimo sokuthi uyagula une implant basele babekhombisa ukuthi bakhathele wena ukuthi ifuneke uphephe kodwa ke bengakuvezi nemaphosi nakhona ukuthi ayibona umuntu la engekho emthethweni. Babengakuvezi because bangikhipha nje cause mina bhuti nami ngicishe ngashona khona ngalena ngizazi noma khona ngolimi lakhona indlala bayibiza ngegastritis angazi ke la ukuthi kuthiwa yini kodwa nje benginalesifo sendlala cause bengithi mengidla kube buhlungu la ngiqale ngilunywe kuqala. Bekwenza kanjalo cause izinto eziningi nje namanje angisazili. Amathumbu phela mengasazi ukuthola ukudla lokho sokufika ngathi asuka kulume baba. Bekuyido inkinga nje. Yini ishangane esikhulunywa lapha? Shangane ngqo. Usuyasaza ngithi? Awukhuluma nezingane zakho la mhlambe ngase ishangane mhlambe ezokuza uthi mama. Rosita, Mateo, Alice, mama nangu namanilava ayisha kulinonchukumeta la ningako aninchukumetanga
ka hinkwaswo leswi endlekaka i papa wa n'wina a nga endla hinkwaswo leswi a nga endla. Manjhe mina loko ni kuma mali na mi posela hambi hi vovha wa n'wina podi wa ni byela swa ku ya mali na mi posela. Manjhe sweswi ni lava swa ku ni vuya ku sa a ni voni va layo ka Mazwane va le kaya. Nzima-ke izimo esikhula ngaphansi kwazo uma uyingane, whereby you can't decide with impilo yakho, but-ke your parent will decide over you ukuthi bakwenzani up until nawe uzokhula ukwazi ukuyidecide njengomntwana usokhulile ukuthi lo angihambisani nalokho. But njengamanje in the situation where iy'ngane-ke azikho eSouth Africa, zile ngaphandle, and uyezwa ukuthi le intombazane ethiwa ngathi yona isiyenza imisebenzi futhi siphendwe-ke umama noma sisi wakhona kulowo muzi lo, ngoba shuthi yona isiyenza imisebenzi and ziyakhula lezi, and I'm sure they wondering ukuthi umama ngabe usilahlile yini la silahle khona. Sila abanayo umama, ubaba wabo kuphela mhlawumbe ofikayo uzobabheka, and I know ukuthi-ke deep down kuzona enhlizweni they have that anger esikhona ngoma wazo, because kubona umuntu ongathi ubalahlile, ngazi noma mhlawumbe walithola yini ngisho ithuba lokuthi udlule uvalelise kubona usubuye. Angilitholanga ngisho yena ubaba wabo akathiwa akabaposeli lutho. Mina ngaposelwanga mina, yena mengabe phone uyangiqambela mangathi nene ingane mina ngiyayiposela. Ngikhuluma nje kuney'ngubo engayithenga, ngathenga nje isikhwama lesi esikhulu esingaka, ngalayisha iy'ngubo engangilo ngiyithenga kancane kancane ezamasekeni. Ngathi nena uzogoduka nazo. Mengithi ngiyafona ngakubo ngibuza ukuthi neze khona yini iy'ngubo afike nayo, bathi akaze afike nangubo, akaze azabuye la eMozambique, akasabuyi, akasezi. Liphi ikhadi lakasasa? Ikhadi lakasasa likunini. Usabaholela? Yebo, ngiyabaholela laba bawu-2. Lo yedwa vele wahamba ngakumbhaliso lo mfana omdala. Yini enzima ukuthi uphinde uhambe ngendlela ohambe ngayo, ubalandela ngendlela ohambe ngayo? Into enzima bhuti ukuthi ngihambe ngendlela, ngiyayibeka vele imali ukuthi nene ngiyafuna ukuthi ngihambe. Manje into enzima ukuthi njengoba engisongela and nabantu bakhona I'm not sure ukuthi nene basuke beqinisile mengabe bethi woza uzoyilanda iy'ngane ngeke uzobe nenkinga. Njengoba yena ekwazi ukungisabisa athi ingane ngeke uphinde uyinuku uyobona mukwaye ekhaya, nabantu bakuba ngisabathembi ngoba vele bakwazi ukungifihlela kwasekuqaleni ukuthi nene uthathe umuntu khona wahamba naye waye eSouth Africa. Naba ngisabathembi ukuthi nene mhlawumbe semengase ngifike khona ngingaphepha yini. Satshe umuntu ezweni lakho ngenabuzwe. Cha, yena inkinga ungisabisa ngokuthi mengaya ngakubo nakhona ingakho ngisho ukuthi abantu bangakho bakubo kwayibona uqoba ngisabathembi ukuthi mhlawumbe mengase kwenzeke ngifike khona ngithi ngithathe ingane njengoba ebesho nje ukuthi nene ingane ugogo useyikhuliselile yena. Mhlawumbe sengingafike kube yimpi mengabe ukuthi ngihamba ngedwa ngiyoyithatha ingane. Ungathini ngomjolo nakwabanye abalesi modla kusona abajola nabo my friends abayibona ukuthi basothandweni, noma ngasabona ko my friends nathi phela sabantu bakho South Africa semjolweni nje, ungathini ababona ukuthi inhliziyo njengamanje idade emafutheni ngenxa yothando? Mina bosisi bami into enginganixwayisa kuyona nje ukuthi abantu bangaphandle nabakhona la eSouth Africa ungayibeki inhliziyo yakho kakhulu kubona because bazongimangaza. Izinto eziningi abantu besilisa abekho right kuzona. Umuntu uqala umfunde eqala ukuthi uyinhloboni kaPente kuyima ubeka inhliziyo yakho kuyena, kodwa futhi nakhona ungayibeki kakhulu ngoba abekho right. Usunayo umuntu manje? Yebo nginaye. Angihlali naye because ngihlala emsebenzini, ngifika ngaleso sikhathi kwesinye isikhathi mengibuyile ngibuyele ekhaya. Uyazi ukuthi nale nkinga ukuthi niwathatha iy'ngane wayishiya ngaphandle? Yebo uyazi. Yebo. Ngibuza nje ukuthi angabona sebona
isinqanda mathe sakhe sesivela la kothuleleni kanti mhlawumbe yabo awumtshelanga. Mina engakusho dadewethu, if you really care ngengane zakhe into uyayidinga, usuyakwazi lapha nang usokhuluma ngisho ulimi lakho yabona nje la uthi ushwashwada nje, mina ngiyibonela nje, mina nje ngiyibonela nje usiswa wangale umfudadewethu kodwa komunye umama nomunye ubaba kulamazwe ngaphandle. Awushwashwade futhi? Hayi kanti akunjalo, ngusindi nje wakangcobo ngizalo umacele, kodwa ngesibongo engisibiza kwi-ID ngibize sasekhabo makacele ngoba umaka shadanga. Ukuthi ngisho isisuthu ngiyasithiba, isiXhosa ndiyathetha. Hey, kulama language amangaka sathi ungabona wazi amangaka ama language wena South Africa, lama language amangaka nje. Ngoba mina ngazi isiZulu nesiXhosa, English, Afrikaans, no yayiforce wakuthini. Ngiyafisa nokufunda ulimi laseMpumalanga kanza kwethu, angazi bakhuluma noma isiSuthu noma ngabe yini, isiNdebele isindebele ngiyafisa ukusifunda naso. Mhlambe lezi zinyeke zangapha kuthiwa yini ishangana ngapha koVenda mhlambe, but kuye kuthiwa kodwa thola intombi uma ufuna ukufunda ilanguage. Kusho njani nawo nje ngithi wathola indoda? Angifundiswanga yona. Angifundiswanga yona. Wafundiswa bani? Ngangithi nje mengihleli ngibuke mebekhuluma, ngibuka umlomo ukuthi uthini, ngibuka umlomo ukuthi uthini, then bese ngiyabona ukuthi owolo uthi uthe sengibuyile sengila eSouth Africa bezwa ngami ngithi awusheni. Ingane wafuna ukuimpress indoda yakhe ngeke? Awuthi ufuna ukuimpress uqhamuthi ukuthi usiyayazi language yayo? Nakhona but ngoba bese ngizele khona izingane zami nazo ngangenza ubuntu ukuthi izingane zami fanele zazi kubo nala ekhaya zikwazi, and ngikwazi ukukonnecta nazo mengabe zila noma zikhuluma ilanguage yakubo. So yena wenza ubulwane ke lento aseyenza ukuthi athi ngeke ngisaphinde izingane zami ngiyithole. Zibizwa ngoba namagama ngale? Rosita, uAlice, uMatteo. South Africa ibizwa ngobani? uAsemahle, uSilondo Enkosi, uMatteo nje. South Africa yazi bantu basimama niyathusa nina. Niyathusa ngempela. Yabona izinto enzenzayo ziyethusa. Nami ngiyakhumbula nje ukhona upartner wami ke osadlula emhlabeni. Kukhona nje isinihlobo sakhe nasathatha ingane sanikeza eNigerian. Ayikho ingane komanje ile ikephi koBonjour, ikephi kuthi ikephi le Mozambique, capital city seMozambique nisho nizoyazi. Sorry eNigeria, ile eNigeria ingane yabo. Ukhumsa ukuthi abantu simama kwesinye isikhathi abanye babo bayakwazi ukwenza izinto ukuthi bazayele nje phansi yabo. And luya ngendlela athanda ngayo imali, wabona ukuthi le ngane nje bamnikeza imali wadadela ingane yahamba, impilo kuyena iyaqhubeka, ungathi akukho lutho nje emva kwakhe akwenza. But ingane ikhula ile iyobuya kusasa mhlawumbe sizodesa lama drugs nathi le South Africa la. Ingasazi nokuthi mhlawumbe nomalume bayo mhlawumbe nomzala bayo la, because isikhulela khona le eNigeria. So nje izinto ezenzakalayo kwabanye babo ziyathusa. Dadewethu usizi lakho ke siyaluzwa ngane zakwethu. Ngoba la kunezinto zokuthi uphulena nomthetho, uzokwazi nokumela mhlawumbe uhulumeni mangabe kuukuthi mhlawumbe udabeni lakho uyangenela at the same time kodwa futhi bese faka nezinto zomthetho, ngoba umthetho phela nakhona uphulile sesi ukujomba ucingo nengalo ufika ushiya ingane ngalo, ngoba izingane zikhona za exista ngoka uhulumeni eSouth Africa, and again futhi uyaqhubeka ziyahola imali yazo but azikho zingale, ziyafunda futhi ngale ngemali kahulumeni wakhona eMozambique. Angaze kufundwa neMozambique noma kufundwa amalana nakhona makwenzekalana ngithebo futhi lezi ngane abantu ziphila in the two countries. Yakho abazali abakhokhayo like njengoba bona besuke bela eSouth Africa bezosebenza, mengabe akukhokhwa njengezikole zala. Umzali mengabe sebenza mekuthiwa kufunakala lo 8 rand uyawukhipha ngesandla ubanikeze. Obesebenza isiPutukezi sebeyasazi nje.
Sesiyobona mhlawumbe sebedlala nebhola kukhona nomfana. Bukhona nomfana. No, sesami siyabonga engathi uNkulunkulu angalenza icebo zikwazi ukubuya ingane ziyabo ingane ziyamdinga uma wazo. Hopeful ukuthi ke nazo zikuleyo phase ukuthi ziyadinga nazo ukuthi ziunite ngithebo noma wazo again zikwazi futhi ukubuya noma phela kuyobe sekungasajwayelekile ukubuya mhlawumbe ukuthi kufanele adjust futhi mayifika ngapha ngoba nakhona kufanele ukunderstand ukuthi makuthiwa mhlawumbe egcina ngempela uyayithola kusafuneka nakhona futhi uyochaza ka-education ukuthi ziqhamuka lezi ngane ezingaka sezongena ama-class lawo ezingasawangenanga lawo e-South Africa qala phansi uyabona nje impilo yakho isazobe iqala nakhona ibe inkinga nalokho kufanele ukubheka sesokulindela. As long nje mebebuyile bezala kumina ngizolindela yonke into kodwa nje as long mebengabe sebebuyile bengala ngikwazi ukubabona. Ngicela ucele kumina manje esithuleleni nabantu South Africa ukuthi nakho ucela sikusize ngakho ukuthi ngicela ningisize kusuka la kumela. Into engicelayo kuhlelo uthuleleni nabantu base South Africa ngicela ukuthi ningisize ngokuthi ngikwazi ukuthi ngilande izingane zami noma at least ngakhona abantu abangiphelezelayo cause okuyimadlana okuncane amasenti amancane ngingaba nawo ukuthi ngihambe ngiye khona and passport sengayenza ke manje. Ngiyacela nje ukuthi ningisize kakhulu ngokuthi ngikwazi ukulanda izingane zami. Mana-ke ngoba khona lo mgomo athi siyakhonjwa wena unogonyiwe nakulengana ngithi abagonyiwe bona ngale. Ngalena ingane igcina ena 5 years ukugoma. Suku siqedile nje umgomo wakhona. Uhambe nawe sebengana zange bagonywa ngale. Ngale bagonywa ngala umgomo yala bayigoma. Yes. So ngalena ke lo omncane ngoba usena 6 ngicabanga ukuthi bese ugome ngalo wa 5 years. Unawo wala. Yebo ngoba ngithi mengabe bephuma esibhedlela baphuma banawo. South Africa ngibuza lokho njalo ngoba enye into ebalekile ngiyazi mhlawumbe abanye bena bayazi emakhaya enye into le egcina mhlawumbe ibamba labantu abasuke beze uthose bekhuluma isiZulu njengami nje athi hey mina ngwala ngumkhize mina hey ngumthembi ngushangase mina ngizayelwe la kanti umuntu wale kulamazwe angaphandle ngoba ufike la emncane wakhula mhlawumbe wathola bona mhlawumbe odadewethu laba bamfundisa isiZulu sesazi isiZulu njengoba nje ngishithakazelo bafike bakubuka nje ka-Home Affairs labenza ama-interview uNkulunkulu eqede bese kuthiwa ke akusivulele ingalo le ngithebo bese beyakubamba ukuthi nomgomo wona mhlawumbe waseSwazini mhlawumbe eLesotho mhlawumbe eMozambique because nathi njengoba nje uzibona la unalo mgomo la awufani nomunye umuntu so wakwelinye ilizwe owakho uyakutshela ukuthi lo was South Africa lo owakulephi ilizwe lo owakulephi ilizwe deswa ngibuza ukuthi ke ingane aseyigomeni because nalokho ngicabanga ukuthi kuyoba crucial uma ngabe ukuthi mhlawumbe sekufika uhulumeni akwazi ukuthi nzifake lezi ngane ngempela zibelonga South Africa nanko umgomo westembu ukhona kuzona nothi ukuthi usesikuyobe sekuthiwa untshontshe izingane zaseMozambique nalokho kuyokwazi mhlawumbe ukuthi kumsize makufika esigabeni esinjengaleso no tatwethu siyabonga sisi khona konke osodlule khona siyazwelana nawe sisi. Ngiyabonga ukuthi ke wagcina ubuyile ukwazi uphila khona konke ubuhlungu nobunzima odlule kubona siyabonga tatwethu South Africa siyabonga niselahle emakhaya.